Manje umkhwenyana wami uyangimulisa aphinde angikhehle futhi angimbese. So nje eletha intokozo kakhulu kumina. Amazwi anginawo okusho ukuthi ngifila kanjani ngalolu suku. Ngizoqala nje ngibonge uThixo omdali ukuthi lolu suku lolu size lafika. Ingakho nje sibona sonke sesiphelele la namhlanje. Sizobungaza, sizojabula sonke. The ibizo la ndodana wethu lo kaMfowethu omdala. Silana ke ngobuhle thenazi neziklabhu zila, sigcwele impela siwumndeni. Kuningi okusazoqhubeka la ekhaya okuhle. Kubalulekile isigaba ngenxa yokuthi usesukile emfaneni, useyindoda manje umthalane, ngoba nombani ukabona ubudoda bakhe ukuthi sengamela uma ethatha umfazi. Ngakho-ke ube neqiniso umfana kuthina sobaba bakhe nomalume bakhe, walimela iqiniso lakhe, waqala into ekuqaleni ekucelweni njengoba semaphethelweni manje. So-ke nombani kofuna nangelinye ilanga akhule amele ubudoda bakhe. Umpume ever since ahlangana noSiya akambizi ngomthalane njengoba ngimbiza mina, akambizi ngoSiya, akambizi ngobaby, umbiza ngoweza. So namhlanje umpume naye uweza. So I want us to raise our glasses sithi weza. Weza. USiyabonga ubatholele imbali yokukhiwa. Ngingasho ngithi imbali enhle le ekwaziyo ukutshaleka ekhaya, noma ke ngithi kaMthalane babusisiwe ukuthola imbali ezokwazi ukutshaleka ekhaya. Yeah. Sobonga kwintokazi yakaNjinji. Ezalwa uMashabalala. Oh, that's us. Ngiyabonga. That's us, that. Ngiyabonga nkosikazi. Ngiyabonga uthando ongikhombisa lona. Izinto engikwenzela zona ngaba ngizenzi. Kuthiwa ungithanda. Wow, you are outstanding. You are outstanding. Ngiyabonga for this man. USiyabonga was a husband from the get-go. Angazi angikwazi mina ma ukuthi nga-understand ukuthi ngikephi noSiyabonga. You produced phenomenal human beings. I will forever be indebted to you. Umama wandiyala, umama wandiyala, wathi ubomi bobakho. You don't have to listen to the naysayers. Just listen to your heart, boy. Ayanantloni wena ungowami, ndizokuveza kwabanye.